Please subscribe to our channel to get more entertainment videos. Hey, what's up guys? This is your girl Queen Mazaganzaga. Namhlanje sila osizweni khazins shisanyama niyabona nje ziyakhipha sikule social markets. So ake singene nje sithi ukubabona kancane ukuthi benzani. Without further ado, smell DJ nje sikhashana to DJ adlala number bese bathi shaku shaku awunjengo chuchu yabo leyo nto le bathi njengamanje siphethe uPigs Messenger niyabona nje indodendi nje nayibona ukuthi ingakalani. Pigs besecela ukuthi usichazele kabanzi ukuthi wenza ini. Pigs Messenger uPigs igama lakhe uPhilani wenza ipoetry. So ipoetry ke into esakhula ke njengamanje so yakhe ukuthi ufuna ukubona ukuthi ipoetry ikwelinye izinga kunaleli eliyilona njengamanje. So ke ngakho ke nama ngenza inkonzo lapha mangi introduce ngiyayithi ke
ngalamagama ngiyaphilisa ngiphilisa ukuba nabangaphile ekuphileni nawabo amagama mawalotshwe kwabaphilayo ngalokhu kuphile ngidlala ngamagama igama lami nguphilani Ayibo Siyabonga Pigs siyabonga futhi ngasona lasisela kuwena ngoba umuhle ngaphakathi umuhle ngezenzo umuhle nangokuqela uma ngase ngiqale ngichaze ubuhle bakho ngisho inkepeni ngaphela ngasisela kuwena mina ngiyafunda kuyochitheka igazi wena ungaphezi kwegameni lithi nkosikazi kahle kahle uyindoda selikazi esibelethweni sikade umfana kagogo lona wezibongo esincane. Okay bese cela usichazele kabanzi ukuthi wenza ini umfana kagogo wenza ipoetry bese kuthi exceptional harmonies yenza umculo. So into ezizama ukuyenza ukuhlanganisa ipoetry nomculo because konke kungamagama akwazi ukuphilisa abantu. Okay ama poetry lanka uyayibhalela noma khona umuntu okubhalelayo ufike nje wena usuwenza noma uyayibhalela wena uze ukuthi yabona namhlanje umoya wami uyavuma ukuthi hey ngiyazibhalela dependa ngemood engikuyo. Okay alright siyabonga guys nenza umsebenzi omuhle kakhulu ngathi ngaqhubeka nenze lento enenzayo siyabonga kakhulu Akazi kusika nehlo umuntu weqiniso kokumhlobo wabashiya bekhale ezibathonsi mhlaba mvela siyoba kuhlobo inkonzo yami ngayaphelula yeke kokunya kanyaka inkanyezi ilanga inyanga sengathi phosi inabandisela isinyanga ngoba kwanje isinyanga boqaphela bokhetha abangani ngoba abangani ibona bawukwenza ikhohle ngami nomsukulabo mntana ngisekhona babisa ngegama usungisize emsukulu ngabani ngani noma ngabe isimo sima kangakanani usungisize ngalayi thawula ngoba endleleni usazojuluka-ke lelo thawula usazodinga njengamanje sinama exceptional harmonies kanye nezimbongo ezincane angithi bese cela ukuthi kahle kahle nesichazele ukuthi into enenzayo nihlangane ngani qale nini yonke lento enenzayo thina njengama exceptional harmonies saqala from primary bese kuthi imbongo ezisencane siqale last year end of year exceptional harmonies siyacula sinane young beatbox bese kuthi ke imbongo ezisencane lapho sisho khona poetry so sasayihlanganisa into lezibona ngathi kuphuma into emnandi. Okay wow into enhle leyo I'd like to introduce the guys. We have Musa on the drums. We have Sklo on the keys. We have Victor on guitar. Umculo on the bass. So welcome. You guys are going to have a good time. You're going to have the greatest time at the social market experience at osizweni. Probably the best social market by far. You never know, man. So thank you guys for coming up. Thank you guys for being here. You guys are amazing. You guys are amazing.